Uchazani manje obahleli sobabili lapha kaze kube nankinga sekukhona inkinga mase kukhuluma lo mfana. Awuchaze ngizwe. Baba wami uzocela ukwehlisa umoya. Wehlile umoya. Ngisebhishi futhi ngishaya umoya. Yebo ngicela uhambe ngomoya wolwandle. Ngihamba ngawo impela. Yebo. Baba wami khona iphutha elenzeka la. Yini? Iphutha. Yini iphutha? Isikhathi kudlula ingane yethu emhlabeni iyaphuma imali amasingcwabisana engango 15,000. Ngabe sengiyahamba nami ngizoyikhethela. Sonke lesikhathi ngifuna ukwenza i-top yengane. Ungenza kanje angihlali la ekhaya. Le mali ubani uyikhavele ngane? Ubani uyikhavele ngane? Suka wena uyangibambezela mali uyangibambe. Iyona lento engilethele yona la. Hlisa umoya baba, hlisa umoya. Hlisa umoya. Iphi imali engane? Wayithathwa yiphuphuhla le mali. Ekabani? Engangizoxolisa nje baba. Uqolisani? Ngangaqondile baba. Mfethu musungivimba. Yimo ekhavele ngane isikhathi esingaka. What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi, aka IC the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of Sikhipha Izimfihlo Zomjolo. You know how we do it. You know how it's done. There's no need to explain. In today's episode, you know how it's done. Ngizokhipha izimfihlo zabantu right when they think they don't have anything from their partner that they're hiding. But now I'm here. So let's go around and scout for imfihlo. Except sengiphumile. Yeah, showcase. Yeah, mfethu, hey, Spanish span. Uyazi nje, mfethu, yeah. Siba attend. Sanibona. Saphela njani? Ningathuki. Cela hlisa umoya nxa uniphazamisa. Ngicela niphile. Hlalani phansi, ngicela unichazele. Cha, hlisa umoya. Azizile ukuzola. Nathi siyalwa ke manje. Kwenze njani? Sisi, igama lami. Uyabazi abantu. Angibazi. Mhlawumbe wona ubaziyo. Igama lami ngumcebisi wakaMabaso wesibongo. Ufulani lakuthini? Anhlale phansi. Bafo. Hayi ngesihlaliswa wena phansi. Sohlaliswa wena ukubana abantu. Hayi. Ngisalela ukuthini? Awuthi ngakhathi simlalele kancane. Angizile. Yes sipholele bafika abantu. Osiphazamisa. Usephilile phela unyawo lesithathu uthe xamle hlala phansi. Simhlale silalele. Sozohlaliswa wena. Sone bani? Akwazi nje ngeke ngihlale phansi. Yini vele inkinga? Busu unguthatha phela nawe bhuti ngithi mina ngihleli phansi Ngithintelani? Umthintelani? Cela ngihlale phansi. Asithandi. Uzohlala futhi nawe. Kulungile ngizoma. Kunenkinga la. Mama waba wena la. Ashitshe indawo kunenkinga la sami. Cela ukuhamba ngoba manje lento enenza la ngizwani nayo. Bafowethu. Yabazi abantu. Ngibaselaphi Imani. Baba sothi ngibasela. Cabanga ninginike ithuba sikhulume sasihamba sohlala phansi. Safuna thuba. Sipona sambe baba. Imani Ima. Igama lami ngumcebisi ngwamabaso isibongo. Ngisuka ka Black Life TV nje banibona amakhamera azizile ukuzolwa, azizile ukuzokwenza izinto ezimbi. Sacabanga nje lisinike ithuba sihlale lani phansi sikhulume nani sinazi kangcono. Angibizwa ngomuntu. Bazothi ingane zethu zisibuka sivela kumakhamereni singacelanga uzoshootha nje sicela ukushuthwa thina. Angizile ukuzokwenza into embi balo. Ngoba vele ikhamera siyazi baba. Ngizokuthengela ikhamera sami. Okay, sicela sifaka ama mic sihlale phansi sikhulume. Ngiyanicela. Angizile ukuzolwa. Yabo nje. Mama sibanike ithuba. Ngiyanicela. Ngisheshe ngihambe. Sicabanga sibuyele sihlale phansi kahle sikhulume. Sicela sami. Njengoba ngishilo ngiqhamuka ka Black Life TV kuhlelo ngilwenzayo Sikhipha Izimfihlo. Bafuqhamuka kwa TV mina ngihlalele la nomuntu wami ngiyipholele ngishawa umoya iyapi lento oyishicelela lapha. Njengoba ngisachaza ukuthi ngisuka ngiphazamisa. Uhlelo lwami lethi Sikhipha Izimfihlo Zomjolo. Isizathu ukuthi ngize ngenze lolu hlelo is because angikholelwa ukuthenini uthando lakhiwe phezulu kwezimfihlo. Ashaya umoya thina manje. Na ingane bo.
Wengalo usithatha kancane umbuzo usithatha kanjani? No badle mina ngizolungisa. Bona bonke abantu abala olwandle uvele wakhisa sina nje. Nabakhisi. Thina sibhalwe inkinga ebusweni. Cha ngisho njalo bandle. Hayi phela nikhuluma ukuchaza lokho. Chaza lokho. No ngixolisa. We mama khona ngifikela khona uyabazi Lutho we baba uyazi mina baba uzondi ngihlezi ngeceleni kwakho omunye nangu omunye ngifaka lezi zinto kwenzakalani webafu la. No sicela bandla ningilalele kahle. Hayi akithe ngizoyilalela mina. Bonke abantu awuyingane nababalungu bagcwele. Bonke bagcwele namanje. Uvela wakhetha ukungcola uvele uze kuthina. Sizoya kubona ma. Ithina isinemfihla kakhulu la. Ushuthi inkinga yithina ngoba uzoshaya umoya kwethu. Hayi asamba sambe baba. Imali. Asambe nje baba. Bafo ngithi nangu umuntu ebhizi emzokodla ngale uthule wena uvumile futhi eceleni komfazi wami kwenzakalani kadla. Baba. Omunye futhi onihamba nonke. Ma sicela phansi. Yini nalo kangaka kanti? Ngithi mina usibuza ngeenkinga ukutshela ukwala uthi nenkinga nje. Wena ma sicela phansi. Wengane usohamba isibongo. Abanthuba labafana ngibenza ukuthi yini labafuna ukisho. Hayi ngeke waba isibongo Uyabona usohamba Mabaso. Mabaso. Hayi ngeke uhloniphe ingane yami asambe baba. Hlala phansi ngibenza ukuthi bathi. Hayi ngeke ngifuna ukuzwa lutho mina. Ukuze sheshe sambe ngicela bandla. Hayi ngifuna ukuzwa lutho baba. Sohlala netekisini. Ngiyacela hlala phansi baba. Ma uhlale phansi. Ukuze sheshe siqede ngale. Kwenzakalani yini le yenzakalayo? Hayi uzodlala ingane le. Ake sidlale Nalesi sikora sayo. Sizwe lengane. Nalesi sikora sayo. Uma eceleni kwakho uyamvumela lo mfana. Ngivuma ke baba uba ngiyasho nje uzingicela suke sambeni sogibela baba. Hlala phansi sibalalele ukuthi yini. Wena ma baba. Khona into baleka nawe mama. Lento engiyibuza. Ngabaleka nani baba? Asitshela umfana simuthi uthi uthini bese sikhotha. Lo ngahloniphi. Uhlwile manje. Ngifuna ukushaya isikhathi. Akahloniphi umfana. U-right kodwa umuntu lokhu ukuhlokoloza kalelo. Sorry baba. Ayisibona kokungahloniphi lokho asambe baba ngoba akuhloniphi akuhlokoloza sambe. Mama wacha ukukhamba yini kanti lo ibaleka nayo. Ikona into ekushisa. Udla ngobumnyama. Udla ngobumnyama. No son requester masenhamba son requester khulileka. Ngizori son requester imali. Lezi engayifuni yabo igebengu zaseThekwini. Sinazi imali zethu asambe. Size sishuthe umhlokohle ngalompophi yaphi yona lento. Ngizothola YouTube baba qala ehlisa umoya. Iyaphi lento ongenza yona mfana? Ngiyacela baba izo YouTube baba. Sengilinde wona ke baba. Awuhlale phansi ke manje ngizwe ukuthi uthini lo mfana. Wesigora usuke nawe eceleni komuntu wami. Angisatholi kahle. Xa ngisukela phuthu abantu. Space. Usesukile. Useka ngikulalele mfana. Njengoba ngichazile ukuthi mina ngikholelwa uthandweni lwakhiwa ngiyimfihlo. Ubaba mhlambe ayikho into He kazifuna ukuthini lengane ngizowe ngizwe nje. Ayikho wemfowethu mina ngishayela umoya kanje isikhathi esiningi ngiyasebenza. Umbazi wami ngishiye yonke into kuyena kodwa ke khona la nginengwiji equip khona. Ima manje umoya usebenza baba mhlambe uhamba i-distance endeni emsebenzini. Ngihamba i-distance ende ngibuye sengishiya imali ekhaya. Oye baba ngicela sambe. Yayizwa lembuzo ukuthi iyakephi. Iyakephi ma iyakephi. Uyabazi into abantu. Ngibaze lapha ngisengane ayihloniphi baba. Asambe baba. Iyakephi lembuzo ma. Wakhala kangaka ubone ngathi iyakephi. Kahle kahle uthunyelwe kuthini? Beba ngaka abantu la. Iyakephi lembuzo. Uthunyelwe kuthini? Baba sambe. Ngiyangena kusasa baba ukuyibuza ukuthi angisenaso isikhathi ke manje. Mama awukwazi ukunyusa umoya ingekho into ehidayo. Umfana ukhuluma kahle sengiyachaza. Awusakwazi ukulalela kwamina. Akulalela umfana ukuthi uthini uphendule lokho kuyikhona. Akahloniphi nje lo mfana. Into engizoyilalela. Akakuhloniphi usetheni ngoba ubusabili ukuthi ngisebenzele eduze noma ngisebenzele ekudeni. Hayi, asingisabela umthetho wakho baba. Khuluma ke mfana usayithobela. Yebo baba ngiyabonga kakhulu. Uma usebenza ekudeni uhamba izinsuku engake ubuye uhamba inyanga noma uhamba izinsuku ubuzubuye. Mangiphuma emsebenzini ngetruck ngize ngibuye ngoLesihlanu ebusuku. Khamba ngesonto ebusuku ngibuye ngoLesihlanu ebusuku. Ebese uye ekhaya ukukhona. Mangifika ekhaya ngithi bhuti la imali mama bese ngiyobona abangani bami ke ngithi ukujabula kancane ngishisa inyama ngibuye. Mhlambe umushiye ekhaya usushiya umama nezingane akaze mhlambe kwenzeke nje into ongayiqondi kahle. Lo mfana ufuna ukuthini kahle kahle mfana? Ufuna ukuthini? Ngishiya igrosa ngishiye imali. Kodwa mase ngibekusahla umama unokusiphebeza ngicasuke ukuthi yini ngoba yibo sisebenza imali. Usiphebeza yangidida leyo nda ma yini ewenza usiphebeza isandla? Ozudideka uhlangana nabo nendaba zabantu abadala. Ngiyaxolisa. Baba ngithe asambe wathi angihlale phansi. Ufuna le ngane lokubuza kanje asiqede. Sengicela ukuyiqeda ukuthi ngigoduke ngokuthuka. Nje ma ngichazele kahle yindaba usuku uphepheza ubaba isandla methi uyazama.
ngaze ngavelelwe le ngane. Yinto eyenza ukuthi vele usangizohlala phansi kule ngane ngoba ngitshela ngathi baba asihambe. Le ngane le busy yangibuza nje imibuzo. Usamile umbuzo, umfana ubuzile, phendula umbuzo. Uhlangana naphi nendaba zethu ingane? Akathi ubaba so awakwazi umphendula sacela iChristu uzama ukuphendula mina umphebezela ubaba isandla nethi uyazama. Angisazi ngizothinika, angivele ngihambe futhi. Ayikho into ongayazi ukangiphendulile, ngihlalile phansi ngalalela umfana sengifuna ukuzwa wena-ke ukuthi yini emphebezela. Ngiyabonga mfana bambuza lo mbuzo. Ngiphebezelwani mina? Buza yena umfana wakhe mina ngisahlangana. Hayi ma phela uwophebezayo nje. Cela uphendule. Buza yena. Cela Uyena uphendule wazi umbuzo. ukuthi uphebezelana ngithi nihlangane Ubaba uyadeserve i-answer. umuntu wesilimi mina. Nihlangene nalomfana. Mina lapha ekhaya ngisenaseke kukhona okufihlelwa khona engingakwazi noma okusha noma okudala kwenzakala ngempilo. Kwenzakalani ekhaya ma? Mase ngikhuluma nje baba wami engimthanda baba zonke engimthandayo. Ngicela ukuchazela nje isithando sami. Uchazani manje oba sihleli sobabili lapha kaze kube nankinga sekukhona inkinga mase kukhuluma lo mfana. Awuchaze ngizwe. Baba wami ngizocela ukuthi wehlise umoya. Wehlile umoya. Ngisebhishi futhi ngishaya umoya. Yebo ngicela uhambe ngomoya wolwandle. Ngihamba ngawo impela. Yebo. Baba wami khona iphutha elenzeka la. Yini? Iphutha. Yini iphutha? Isikhathi kudlula ingane yethu emhlabeni iyaphuma imali amasingcwabisana engango 15,000. Ngabe sengiyahamba nami ngizoyikhethela. Ema. Sonke lesikhathi ngifuna ukwenza ithomthoni yengane. Ungenza kanje angihlali la ekhaya. Le mali ubani wayikhafela engane? Ubani wayikhafela engane? Suka wena uyangibambezela mali uyangibambe iyona lento engilethele yona la. Hlisa umoya baba, hlisa umoya. Hlisa umoya. Iphi imali engane? Wayithathwa yiphuphudla le mali. Ekabani le mali? Ngizoxolisa nje baba. Uqolisani? Ngangaqondile baba. Mfethu musungivimba. Ngangaqondile Yimo engane isikhathi esingaka. Ngizothola itoko baba ukukhokhela imali yakho. Yona bafuna into ongikhulumisela yona. Ngifike ngiyipholele ngihlalele ngithule. Yilona engikhulumisela yona. Ungenzani lo muntu mangenza nje? Ngizothola itoko baba ukukhokhela imali yakho. Itoko lani? Kristu suyazi baba. Ngazini. Sonke lesikhathi ngihlala nawe inyoka kimona. Hawu baba ngiyaxolisa nje baba. Wakwangithanda wena. Wakwangithanda wena. Yebo bangangithanda baba. Nami ngisakuthanda baba. Uhlelani mali? Uhlelani mali engane? Ithomstone ayina ingane. Mangikhuluma awuzolungisa yonke into baba, ngizolungisa konke. Konke ngizokulungisa baba, ngicela ungixolela. Ngizokulungisa baba. Kuyikho lokho ongibizela khona. Ngiyaxolisa baba ukuthi uthola. Yikho lokho oza kimi uzokukhuluma ukuthi vele into nje. Ngicela ungasuki. Kristu suyazi baba kunokuthi uhlale. Ngithi ngizela isibreeze ngizela ulwandle kodwa manje kunje kumnandi. Kunokuthi baba uhlale nomuntu oqambela amanga. Kristu suyazi manje. Kristu manje senizolungisa. Ngani nami musuyihlola nawe. No, kumele nilungise, kumele nilungise. Ngifoko esingaka. Wena ungibulale ngiphila wena. Musu lokuyihlohla nawe uyayiqhubeza. Kumele nilungise ekugcineni nje. Uyayiqhubeza manje. Kumele nilungise ekugcineni. Angithi siphumile imfihlo, kumele silungise ubaba athobisa umoya ebese inalungisa. Nihambe kahle nekhaya nikhulume. Kulungani kunje baba? Bekumele kulungile baba. Ithomstone yengane ayikazenziwe namanje. Uthe uma uzozama. Uzamani kuyimo beke etafuleni bafo ngithanda ukudlala ngami. Bafo usuke endleleni nami, usuke endleleni nami. Usuke endleleni nami. Ayobe zonke. Kumnandi makunje. Ayobe zonke. Nondaba ayobe nondaba. Bafo kumnandi. Ngicela umxolele ulenzile iphutha kulungile. Ulenzile iphutha. Ayobe nondaba. Kodwa nomndeni nibadala kodwa egcine kumele lilungise. Ilungiswa kanjani into nje bafo? Uyasho ukuthi uzoyiphesha ngesimawasho njalo. Yebo. Bese uyalenza iTombstone. Sengiqalile ngafesa amatoko ngiyawathola ngizolungisa nje yonke into. Ayobe nondaba. Sonke lesikhathi ngihleli nawe phansi kwalolu phahla uphisi wena ungihamba ngaphansi. Hlisa umoya nondaba. Bafo umusu kungivimba ngoba lento yangicasula lento mina. Hlisa umoya. Manje zonke mabe nondaba wami engimthandayo muso ungishaya manje ungibulala. Ngizolungisa nje labaphutha ngoba ngiyalunga amaphutha muso ungibulala. Kuzoba wes. Iphutha la qala mhla uthatha le mali. Iphutha ilelo ke ukudla imali yengane njengoba ingena Tombstone. Kodwa kuzolunga konke nondaba wami engimthandayo. Kulunga kanjani ungakulungisini? Kuzolunga. Nawe mfethu uphisa ungicisha ngalento. Sorry. Usuqasha ngawe uyamazi kanti lo muntu. Ngoyika ngihlokohla ngalento efika uyamazi lo muntu wena. Angimazi bhuti. Kwayini lokho engicisha ubambela mfana. Musungibamba.
wena uyangisukela Ayobe. usecashe ngawe ke manje le mali yami yengane yethu umuntu nayidla naye wena wayengekho bani Yebo, wayengekho. wayengekho bani Wayengekho. Ngithi wayengekho bani Angimazi lo mfana uthi uqhamukaphi. kodwa namhlanje ucashe emva kwakhe awumazi wena Vele uvumbuka mfana. Hawu ngizolungisa inkinga nje mina. Ngizodipha imfihlo mina siphumile imfihlo. yenziwani into nje Baba uma sihlale phansi silungise kanjani ukuthi sizomisa kanjani ngoba sekonakele manje asike isidingo sokuthi silwe simisa kanjani iway forward ithini. Ushilo sisi uma ukuthi iway forward yakho ukuthi yena ayithola imali kwenziwe Ngizothola imali ngenza yonke into baba. Nondaba wami ngimthandayo. Yes. Yonke into ngizoyisolve. Ekumele ukwenze ubaba uthobise owehlisa umoya. Sekwenzekile manje. umoya ungehla ngilimele mina Nami baba ngilimela ngithanda nje. sivelelele ukuthi akaze wangithanda wena Okay kulungile. Isolution ithini? Sicela wehlisa umoya nondaba. Konke ngizokwenza. ukuhlala phansi ukuhlala phansi Ngani nama yokho amazi. uyabona ukuthi uyangilimaza emoyeni Ngiyaxolisa nondaba wami engimthandayo. kuthiwani makunje Ngizokwenza yonke into. bathina bakithi bakunje bathina bakini ngathi thathela lokhu ukuthi uzovusa ikhaya noma uzongilimaza futhi Cha baba, iphutha lenzekile. Ngiyalivuma lonke. Ngizokulungisa yonke into. angakuzwa mina amakhadi samele uyidlale kimi Yebo, ngiyizwa ukuthi ngizokwenza uthini lokho. kimi Ngizokwenza lokho. wangilimaza mfana Ngixolisa baba. Kwasazoqhubeka baba okukhulu ngiyabonga ukuthi sekukhona into engizaziyo Impela baba. sengiyazi ukuthi yini mangithinta isandla sishawa Isona sizazi leso vele. Noma kukhona izizathu esithile ukuthi sithini. Ngicela ungabusaqhubeka ngani yami. Sekuvele kwanele nje. Isona sizathu kodwa leso ukuthi umshaya isandla. Yebo. ukwazi ukuhlala nento enje isikhathi esingaka Sekulungise sekwenzekile baba sicela bandla sibuke inqubekela phambili. ngiyabonga mfana wami Ngiyakubonga mina baba. ukungi-approach uze kumina namhlanje ngithole into ebengingayazi Ngiyakubonga mina baba ngithuba. ngiyabonga Yebo sicela bandla. Kulungile baba. Mfana uthe waba isibongo. Ngamabaso. Umabaso. Yebo. Yebo I know. Mabaso siyabonga. Yebo. Bafo? Yebo ngiyabonga kakhulu. Bafo sicela bandla uhambe nabo umani baba uba escort. Cela usiphelezele ngoba manje njengoba isanje ubaba ngeke. No. manje sobuhamba nobani ngoba siyahamba nawe soyixoxa ekhaya nawe sami Akhula ngiyanze ukuthi ngabena mthini Ngifuna uqala phuza amanzi qala ubaba. Uzophuza endlela. wawaphuza amanzi mhlawulanda umshwalense wengane sami wawaphuza amanzi Konke nizoqhubeka endlini baba. Zoqhubeka endlini. As you can see, it's hectic, ne? Umama unemfihlo, ubaba uyasebenza, ubuya every Friday, hamba iviki neviki, and then bengazi ukuthi imshwalense imali kwenzakalani. Now you know, seyazi ubaba. Ngisayile ispani, fihlo iphumile, ubaba uzothoba axole. At least useyazi manje, it's better than not knowing than ukuthi kumele wazi. I hope nangithola. But with that being said, please do make sure you leave a comment, you like, you subscribe, and you hit the notification button so that when I pop up again on your screen saying, what's good, what's happening, it's your boy Mcebisi Mabasa, aka IC the Sharpshooter, and I'm out of here. Senghambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.